ngiyayibona namhlanje uzelwe engineer ngepoint. Ngiyabonga kakhulu ngoba kubo bonke abantu ababangani bami nababangani babanye abantu bala ekhaya asebeyi part ye family yethu. Bonga umndeni wakaTawu ngowamboleka isibongo ukuthi usamgcinile nalesibongo sakhe. Basiphuce lezibongo. So ngiyabonga kakhulu ngikwazi ukunibiza nonke ngamagama. Ngoba nibaningi kakhulu abanye banamagama angabizeki kahle phambi kwabantu abadala. So nje thank you so much guys. Nonke enilana ni umndeni kuthina siyanithanda. If you are here it means you mean something emndenini wakamaphumulo nakaTawu. So siyabonga ukuthi nilenzile ithuba ukuthi nizobungaza nathi. Nathi siyathandaza ukuthi ngelilanga sifike ku60. Mina ngisalelwe uba 43 years ukuthi ngifike ku60. Kodwa ngoMunkulunkulu emuhle ngiyathemba ngiyogcina ngifikile. Ukuthi nini kodwa khona ngogcina ngifikile 43 years into encane. Buka nje ndumsobazale phambi kwami. Sebekhule bazibangidlula ngihawu. Ngino 20 ndumsobe la ko 4. Nange seya ko 40 mina ngisana 23. So ngazi bajahappy. Siyabonga sisi, thank you so much. I love you and I'm so glad ukuthi if surprise isebenzile. Kade ngikhuluma naye izolo ngenza video call. Ngise England and I made sure ukuthi she can see ukuthi ngise England so that she suspects nothing. Ngambuza and I made it like ngikhohle ukuthi birthday yakhe namhlanje ngimushele happy birthday izolo. Ngithi mina so yiphi nje i-birthday present ofuna kulethele yona mhla sibonana. Uthi esuka enhlizweni nje kodwa engamnandi kakhulu ukuthi ubone mina ukuthi ngikubone. So nangu. Yes. Thank you so much guys. I love each and every person ola endlini. You mean a lot emndenini wethu. Ngiyabonga kakhulu.